Sorry. Yeah. Silochisane mbukeli usabukele. Ngumfundisi uBibi Khumalo. Ngihwathwa into eyodwa. Phasi lekhetho liyagula. Abantu bayabulawa ngapha nangapha. Nofunda iBhayibheli incwadi kaNumeri chapter 32 verse 23 ethi isono somuntu siyakumfumana. Ngifuna ukukhuluma nawe wena ongicalile njenganje. Wabulala abantu kangaka. Wabadumuza kangaka. Wena uyokuphelelaphi? Wazana namaphoyisa kwase kwetshwa idokethe la delethwa icase number. Uthini ngabantwana bomuntu lo mbulele? Napa bayaxhaga. Wambulalela nedimali. 1 Timothy chapter 6 verse 10. iBhayibheli ithi isono somuntu siyakumfumana. Ngifuna ukutshela ukuthi angeke uyokuthwala ihlabathi ngesifuba ungakabhadalanga. Babulale ngendlela obabulala ngayo. Wece wena uchinge kugobela. Umhlathi wedonka kwecisa amaPramastof nembawula. Ucamba uthi icala liphelile. Lingaphela ngapha. Angikuthathe ngamabomu ngikuse kuKayini. Nofunda incwadi kaGenesis chapter 4 verse 8 and 9. Wathatha umnakwabo wathi ke sikhamba wamsa emangweni wafika wamdumela wambulala. Azange afune ukuthi kube khona abafundisi. Azange kube khona umndeni. Wamembele emgodini ongathingi. Bangakubembele. Ngiyakutshela angeke uyokuthwala ihlabathi ngesifuba. Ngumfundisi uBibi Khumalo. Uzima kuchudubaze, uzima ngenzela ichudu. Chuguluka mrekosi. Solo khamba ubulala abantu kangaka. Nkosi kubusise. Nani maphoyisa? Nibhizi nidlana nemali zokuthi nebe amadokethe nebe nama case number no delete. Angeke ukuthola ukuphumula. Uzayo ukuthwala ihlabathi ngesifuba, izizukulwane zakho ziyokubhadala. Nkosi kubusise. Amen. Amen.